ngiyithole le ndoda. Hey Melizo ndoda kuhamba kanjani mfowethu? Hey mfethu kuhamba kahle mfethu singezwa kuwena ngidlala ilanga. Hamba kahle ndoda isibonge mfethu ukuthi nje mfethu sisavuka mfethu inyama esahlangene nawo mfethu umphefumulo. Wena ndoda ongasaziwe yini uyifihlephi ndoda? Phela insuku ungakwazi uzale phela wena. Angikhona mfowethu Lindani, hey ngikhona. Ngisathe nje iqhu ngapha ngasemakhaya ngiyobabona phela bengazo bese ngabhunguka. Hey into right leyo mfowethu, into right leyo futhi ngaze kuthiwa nje kini wadliwa yithiko waphindanga nje wabuya. Uyazi nje phela nawe ukuthi yona nkulumo ebakhona phela emakhaya kunjalo uma ukuthi kade wahamba. Hey bengiyawubabona nje mfethu phela nami ngingene kukhona engiphethe bake bathi ukujabula nje ngami yabo lonto le. Into enhle le yazi umqanga umuhle lo mfowethu hayi ngiyakuzwa ndoda ngiyakuzwa ngakuza impela. Akukho noma usasiphuzana nje sithi qhabo yalibona ilanga kanjani mfethu awu. Hey mfethu hawo ifridge lami liyangibuka nje bayimina nje mfethu. Hey bona ngisho ukuhlala kwami nami ngabe khona into engiyibekile phela wadlala ngami manje awu. Yabo akukho noma kusamadlana. Sithi shwe nje la samba kancane. Hayi khulileka sazobona silinde ilanga lethu kuphola kancane. Hayi iqoqo nje bese wagcina wenze njani la ngale baba. Hayibo tata uyivile inkonzo bibinjani lenkonzo esuka kuyo? Hey ngizwile ngusho. Yo ibivutha anikazi ndayibona into enje. Yo hayi ibimnandi ngalendlela ndikayaziyo. Abantwana bakwaNtuli bayacula tata abantwana. Uthi omnye ngapha ya uyamemeza nje uyabona nje. Hayibo hayi nkosikazi bangikhumbuza ngekhazi zakho. Yo ngexesha lami ndandiyibiza ingoma ndile emva. Hloko miholo yonke. Yo nomthandazo. Baba. Woza la. Cela umfonele etame ya 10 rand. Njengoba bengisatsho ke tata. Uyalibonela culo beliculwa phaya lihlanganisile inkonzo bonke abantu lixelele. Yazi kubaleke kangakanani ke caweni? Yo umuntu ongakholwayo usenkingeni. Usengxakini. Uyabona ngela xesha? Benibona ba wonke umuntu nje uyazi kubusa enkonzweni. Phelile nje yonke indaba yasestratweni. Bathi bawo baxol. Uyayikhumbula le ngoma? Lalela ngithiyeka yonke into yenza namhlanje Thomi. Ngoba siyahamba ngeke ukuzi oyami ngeke ukuzi boyfriend yami nje mina shame. I-VIP lapha kuphatha sabala. Siya VIP unamanga oyi-VIP na. Lalela plus kwalela ilam lila Zara and can you shut up nje code. Bad magic my nails my hair ngani siya lokho mngani ngicela ukuthi uright nje engibona manje right ngo natural natural bazokuthanda njalo lalela wena lalela ngifuna ukuthi nje ngiphile uphile ngibanyise nami ngifuna ukukhosa mfundisi ekhaya ngikhathele iBible iBible abangeke ba bese groove bye ngikhathele vele umfana owe ayakamancane ke nje VIP Mina ngicela nje umsindo wakho. Hayi qhamuka phweni. Nangoke. Cha. Wena kunini uhambile endlini? Uhlanganaphi? Uhlangana kuma joint. Kunini uhambile ekseni? Usifuna ekseni? Awukame kancane Miss Too Good Shoes awukahle. Engahlala mina ubusha bami. Ngisho ngawo Miss Too Good Shoes. Sekuze kuthunywa mina okhona omncane. Hayibo angihlangani. Wena uzobona ilanga. Alright. Uzobona ilanga. Hayi phela ngiyahamba kugolf mngani. Saba answer sambeni. Siyolungisa mngani. Siyahamba khuleka. Ngifaka inzipho. Sitaka mngani. Hey, inzipho futhi akidingi. Awuyidingi. Right nje mngani. Ngizakubona. Bye mngani. Bye. Hayibo, umicawuthi mina nginesikhathi sokubhedela nje. Kusuka abantu abadala. Hayi baba ngiyeke ngidla ubusha bami. Sayagree. Kwakho lokho. Hawu. Oh my yami ngempela yazi ushintsha time ngiyabonga. Thank you. Umuntu omuhla nje vele ulibangisele. I don't get camp phuma wala isitolo ezansi. Oh phuma ngapha esitolo. Angazi noma mhlawumbe ngingaba ngenza icala noma ngesicela ukupheleza mina ngenkinga. Sale sisambisana vele nami ngilibangise ngapha la ngibangisa khona. No akunankinga sahamba. Ayikho inkinga. Yeah. Umelizwe lokhuluma naye.
Ngokwamkhize sibonga. Bengajabule na ukwazi. Hayi, umthandazo kaDlamini. KaDlamini. Yeah. Ngiyajabula ukwazi umthandazo. Ngiyathemba ukuthi sazobuyazana kangcono. Ngithola isikhathi. Angani noma mhlambe ungangipha inamba yakho. Kulungile. Ayikho inkinga. Hayi. Alright. Ecala uzoyisebela wena. Khululeka ayikho inkinga. Nomthandazo wami. Yeah, ngiyathandaza. Hayi ngiyajabula ukwazi. Ngithemba ukuthi sazokwazana kangcono nje ekuhambeni kwesikhathi. Hayi, nami kuyintokozo. Sazobe ngithi ukufonela nje ngeke ngizwe ukuthi iphimbo lakho njani efonini. Ngiyoba ngibizwa manje nje. Uzosheshe bhuka ngapho ujahile. Hayi, ekhaya. Uphutha umyela ekhaya. Yeah, ngithunyiwe. Futhi ayikho inkinga kodwa ukudedela yabo. Hayi. Yeah. Sengizozwa ngawe kusungithini. Awura ngifonela yabo. Alwanda. Usuka. Somganani. Imini yonke uhambe eksena apha endlini. Awuhlambanga zitya. Awondlulanga nebhedo lala kuyo. Hayibo, uma ukhona nje unomthandazo kwenza lezo zinto. Mina ngihlangana ke phela ngingadla ubusha bami mina. Ufuna ukudla ubutsha bakho? Ngifuna ukudla ubusha bami ma. Ngincane manje ngifuna ukungivalela la endlini. Ngincane iBhayibheli hayibo bakho sinempilo phela nathi hayibo. Mamela ke ntombi. Unomthandazo akusisi isigqila sakho. Uzosenzisana bayintoni apha endlini. Ma. Uyandiva? Kodwa uMiss Too Good Shoes wena nobaba la ekhaya. Ngamantombazana nobabini. Manje phokusho ukuthini ma? Uma phela niyathanda ukuvaleleka la endlini. Mina ngizohamba nje ngihambe shame ngiyodla ubusha bami. Usisi wakho omdala kuwe. Uhlula ukumhlonipha umhloniphi. Uhlula ukuhlonipha mina ngoku. Hey. Wena ngelinye imini Ngiyandaki. uzonibulala ngenhliziyo ndiyakuxelela. Ma nawe unesidina nje unesicefe nje. Uyabona Unesefe nje. Hey Alwanda. Ukhuluma kanjani noma ukhuluma manje? Ba. Ngiyaxolisa ba. Uhambe kwenza lento kumakho ufuna ukuthi yenze. Kukwami la. Nkosikazi, bayivumele ingane zikhwele ekhanda kanje. Umuzi wami lo. Ndiyakuva tata. Akafuna ukumamela. Dala ndithetha naye. Lento ufuna ufaka induma engezwe nkosikazi. Hey. Kwenze njani? Kanjani? Alwanda kamamela apha ekhaya. And xa ndithetha naye nje ngiyosangehlisa andiyazi uba ndithetha njani naye. Wena mawazi ngihlangana naye la emgaqweni nje kade ngithunywa ubaba etime. Ungithathe nje wangibhekisa le. Mina ngihlezi ngitshela makuthi Alanda akakwazi ukuthi usivale sasiphi ibhodo. Ayikubonke ngalo. Ngingukushawa. Besenza lokho akukhona ngathethe naye. Mama ayikho into ezosiza akukho ukukhuluma okuzosiza Alanda udinga induku. Imvubu nje. Sayicela kamakhelwane. Hayibo sis, njengoba phela ngisakutshela ke nomasazi. Ngisabathenga inyukela la ingane azisakotelana sisakotelana. Futhi angiyazi indaba lentsha manje. Hayi siyehlule. Hawu kwenza njani sis ngakhuluma nawe? Nomasazi. Hayibo kwenza njani? Ukade ukhuluma ukuthini? Hawu ayasazi. Inkinga ukuthi nginenkinga eyiningi. Ulisa uyangihlupha. Baningana dadwethu ingimila. Umthwalo ongaka emahlomba. Akezwe. Hawu yini ke manje usenzeni? Akasalali la endlini, hamba amaphathi, unamadoda. Kuningi nje okwakhe. Kuningi enokungiphatha kabi ukuthi usisi mfethu washona. Usele nami lo mntwana enmenza kanje mina ngazi ukuthi ngizomenza njani. Ngoba uzomitha abe nezifo angazi into engizoyihendlisa nje leyo ngane izohlala nobanje yona. Kodwa into ezothiwa nje useke wazama mhlawumbe ukumhlalisa phansi. Ungahlala uthini wena nama2K ngoba ayikho into afuna ukuyizwa. Usuke nje efuna ukuhamba eyishoti. Akahlali ngisho phansi. Okuzolandela kuzomitha. Makuthi uyahluleka mhlawumbe wena umhlalisa phansi ngoba usaba u1 no2 akudala. Mina kungibiza. Ngizokhuluma naye. Mhlambe ngaba ngcono nawe mangase ufike nje la ekhaya ungikhulumele naye because mina nje kuningi akangizwa.
Hayi kulungile ke noMasozi. Mawukuthi wena uyahluleka mina ngizomtshela nje la emehlweni. Sokhuluma ke. Can you imagine nje kulingculaza nengane nobaba wengane abaleke. Umsebenzi kaMando ngaka. Kanti ke sisi angeke nje sizwe lapha. Mina ngizombiza ngimhlalise phansi ngimnika ocash bakhe. Angeke nje sizwe nengane. Angeke. Kulungile sisi. Awuphaphame ngawo ungalokho nje uyizwe ingane engizwe. Ibo. Elindani futhi. Sure. Angiyazi mina lento. Yini? Angiyazi mina lento. Hey bo. Hey bese ngibona ngabona ingane enhle kanjani. Ingane. Ntokazi. Hey bese. Wena. Inkosazana uqobo leyana. Wena. Hey bo. Uhlangane kuphi ke naye kuphi? La eklip ndoda. Khiphu lana nje ngibona nje umgwaqo. Hey bo. Hey lengane ehlanyise wena kazubani igama. Ubani igama ngakho? Unomthandazo igama ndoda. Nomthandazo Nomthandazo. umkhuleko. Isho. Ngoba sekuhlanyisa kanje bafu ungabeke ukuthi usuzodlisa ungalinge nje bafu. Alinge bafu. Ngale ukudlala ke bafowethu. Sifuna amaqiniso la ngane ngiyayifuna bafu. Ayi bafu ngoba kusho wena ke bafu kayi mina ke ngubani mina awusho ke bafu ungasahlela nje kakhulu ke ukubalekile okusemqoka isibongo sayithini into wazi phela Isho. Sibongo Ayi bafowethu akhohle indaba esibonga sengisikhohliwe. ngiyokwazi ukhohlwa isibongo into emqoka nje mawuyitekekisa uthi hawu mhlawumbe uthi bamo ukhamazela Mangithelele ngane bafu. awu bafu ngeke isibongo phela isibongo sibalekile into oqala nje mawushela Indaba esibonga ndoda. phela bafu isibongo into emqoka kabi nje intombini mawushela nje isibongo hawu Hayi awukahle wena. isibongo bafu Awu thinto kuphuza. Ndophuza. Ukuthi bangicine ngino20 la, ngum85 rand sithenga Uchaza khulileka mfana. 85 rand. Yazi tata ayiniphathi kakuhle lento kaAlwande. Le ndlela zihambayo nje anisazi abanganthethe kanjani naye and ayiniphathi kakuhle. Nkosikazi. Angazi ngithini ngale ngane. Isihlule manje. Ngiyayishaya. Ayiswa. Ayi sinohlulekile nama nisazi abanganthethe. Nkosikazi, awumbize zela. Alwande. Ma. Benzela uzapha mntana. Yebo. Ma. Hayibo. Wasithanda ebusuku yaphi? Hayibo ma bengizama la office le kade ngithengile nje. Izolo ya kade ngi-order online sithi ngizame ngibonithini la kanjani. Hayi. Manje Alwande, ngoba ngazi ngithengele mina lezi uthengelo ba. Hayibo phela baba yabo bengama savings nyana ke mali nginika lezi nyanga idlule. Nolisa wangicwasela ke yabo. Ke ngokule outfit yakho ukhetha ukuyinxiba ebusuku ipijama. Hayibo my content kumele ngiposte yabo. Content le umfollowers kumele abone ukuthi kuzala impilo yami nomsethwise ebusuku phela kumele ngiswenke. Manje ikhanda nalo li content. Hayibo yazi bani sacinga ukumbuza lonto nami. Hawu phela kumele ngibe muhle like yabo. Cawuke bamba ucingo kancane ngizobuyela mina manje. Ngani? Ngani ngiseze khululeka ngiyabazi yena manje baba bengina manje ngimele isidinaki. Yonke abamke yo ngizobere ngithi football isikokete. Wow. Ngani angisababi wama ungangibona mngani. Lalela VIP section thina mama. Yes, sorry. Bye, guys. Ngibona abafana, ngibona impilo. Nkosikazi. Lalela. Kufanele ukuthi siqine isandla la ekhaya. Sihlule lengane. Incane kangaka. Mina tata ndohlulakala anisenawo nje amandla okukhuza lo mntwana. Anisazi noma ngithini. Mhlambe xa ngangongangcono.
Shoot usister Zola leke content ke namhlanje bese zinokuzophaka. Ushone. Andiyazi ngibona nje kuthulekile. Hey, Alwande. Alwande. Umbhengu nkosikazi. Wathuleka nje. Ungafika uthule ngabo. Alwande akekho. Akekho. Suka khona akekho. Imhloli. Hayibo. Nansi phone yakhe ikhala phansi. Awubheke tata. Ngere ngaphendle ifoni yakhe. Ile wenza lento oyenzayo futhi. Uyabona nkosikazi. Uyishaya lengane. Sawubona. Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami kusazana. Cela ungixolele phela ngokungakufonela izolo ebusuku ngisuke ngalibala kanti nakhona bengikhathele. Ngathola ngibamba isithongwana kancane, right kodwa? Hayi lutho ngakhohlwa kanjani kodwa wena? Ngilale kahle kodwa. Hayi uhleke mangizwa lokho ngiyajabula nami. Mina ofisini ungazi ukuthi ngilale kanjani. Awungilale kahle nje emva kokukhuluma nawe. Usuku lami vele laba luhla kakhulu. Ngiyakutshela. Buka phela ngicela ukubona uma ungana nkinga. Ngekhaza semini kanje. Hawu mhluko ziyasha. Hey, angizobona ngawe ke. Okay. Ube right now. Ngitho uvele nje wayicosha imali wazonginika akahambanga nayo akayifaka ephaketheni akayenzanga lutho uvele wazonginika nje Mana mngani kanti wena imali bosuyilahlile yini? I think mngani iphuma ephaketheni ngenkathi ngikhipha ifoni cause bekushintshine airtime kababa ngithi bengithunywa baba airtime esitolo and ungisizile ungisizile shame Manje ungitshela ubozoba yini ubaba wakho nje obesidlambile sinje hayibo mngani yazi bese ngimi image nje endlini esolokho sethi Nomthandazo imali amengaka Elungisizile shame bengizoba yini baba ethatha nje yo bese ngizongcwina kwamina ngiyamsaba ubaba wakho yo hawe ma ungisizile shame wena ngathi nje lokho ungisiza kwakhona ngathi sekunogcobho phakathi ngiyasola hayi bo Thomi cha ukuthi phela ungisizile yabo wangicoshela imali wangenza njengalabafana abala emigaqini wahamba naye wazonginikeza nanokuthi ke phela offer esho ungiphelezela that was cute Thomi yabo hayi wena hayibo and ubetha uzongifonela izolo lapho bethi ngiqala ukupanic ngithi mhlawumbe control ongayibonile kanti no hayi uzofona ufonile ke namhlanje Afghani ubusuqala ukuphenika Thomi kathi izolo so bengi-expectile call yakhe bo bengilindele hayi bo mngani kodwa ke phela usengitholile just ucheckana impilo nje yabo uthi uyaphila nami ngiright phela iqala kanjalo mngani indaba zomjoja Thomi izwa sokuchecka ngiyakusola mngani ngathi lo muntu lo uyitshontshile inhliziyo kaThomi usubhede wena ayikho into nje okamanje nje sisabangani wemngani iqala vele banganini bese ke mina ngiyakutshela uqala ukubhede ngiyakutshela mase kunjalo ngizokutshela and ungitshele mngani kuleke uyazi ungi-update Ndiyakuxelela ke makhelwane uAlwande usekwezinto zama-content sithe siyafuna notatakhe ifoni ekhala kwalapha uyishile ke uye kuma-content andiyazi basebenza kanjani yena hayibo siyabona bona yini Ninjani? Siyaphila ma. Ngiyaphila ukhona ma? Yebo ukhona. Hey andazi makhelwane lenesicebo sasemncinci Kongo
Wena Njani bafazi? siyaphila kunjani? Hey, nami ngiyaphila ngoba phela nakho ngila inyama isahlangene nophefumulo. Bathi nje hayi angizidli ngokuhle. Kwenzeka ntoni kanti? Ngibhekene nengwadla inkiyankito engaka. Ulisa lapha endlini. Hayi, uzenzela noma isikanjani akangizwa nje. Hayibo, ndimthanda kangumntana wakho kuntoni futhi ngoku? We, dabukela wena ke umthandayo. Ulisa uzenzela noma yini ungibukanisa nomakhelwane. Uvuka ekseni ahambe ngamazi ukuthi ushune phabuye ebusuku. Kokunye nje akabuyi ngisho ukubuya. Mangithi ngimhlalisa phansi ngikhuluma naye ubela ngitshele nje ukuthi angeke ezizwe nami. Ngeke nje ngize ngimtshele next. Bangiqoqene emakhanda. Sizwa ngapho. Hayi, mina ndiyacinga makhelwane ba inoba lo mntana wakho sengene kwezinto zama content. Uyabona apha endlini uAlwande bezishuta nje ezishuta wagcoba ama lipstick hamba ne content. Hayi mina senginakho ukusola ukuthi kahle kahle ukhona lo sathane lo. Usungenele kakhulu kulentsha le. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe mangase sisebenzise umkhuleko sibambane njengabafazi sonke. Mhlawumbe siyikhulekele lentsha le. Ayikho nje inkuleko. Mina nje ngibona ukuthi iyasebenza nalento kaNkuluNkulu. Angimazi ukuthi ufavor abanjani. Bakade ngangikhuleka ayingisebenzeli. Uma wakhe washona uyena ngalana nje ubusy nje ulwana. Angiboni mina nje ukuthi umthandazo uyasebenza kanye. Bafazi phambi koba sithandaze kunento endityayo. Intoni le? Ndinomntwana engakamxelela kunomfo wabo. Ulinde? Ndiyazama bafazi. Akuloki. Isikhathi eside kangaka kodwa nawe. Wahlukana nini nobaba wakhe? Fanele kade wamtshela. Ndiyazama. Notata wakhe kudala ngixabana naye apha endlini. Kangoba sendiyazisola uba ndandivumelana ukuya nditshatile kwenye indawo. Mhlawumbe banandihleli. Ndamkhulisa mhlawumbe kuzoba ngcono. Niseke nazama kodwa mhlawumbe uyihlalisa phansi ngami. Nichazele ngalolu daba. Asikahlali. Notata wakhe bethe mandimxelele. Ndiyohluleka. Kodwa kuyaphoqa manje ukuthi nihlale phansi. At least notata walapha ekhaya le. Uyazama ukukhuluma nawe ngalento. Ngiyacabanga ukuthi it's a good time. Ubuye nendaba ezithi abanye abantwana bathi abantwana bodata babo. Odata wabo bathi endiziyanditya. Ngoba umuntu orongo kuyo yonke lento ndimo. Ndikwanguwe ke futhi ufanele uyilungise. Njengoba ngumthandazo. Kodwa ndiyohluleka. Ngingaboni sicela nina. Banengicethisa. Angilali. Konke kungamandla omkhuleko. Kuzomela sibambane kumama. Sikhuleke. Ngathi ungakhuluma ngovulo kwami sithanda Ya. Kulonkulu ngcwele. Baba, siyakhuleka egameni lakhe ngcwele. Baba nabo abantwana bakho. Mawubaqinise ngegazi lakho lemfana. Konke Nkosi kuyakuvela ngawe. Konke uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngezwe baba siyakunqoba sikwethembile uNkulunkulu wethu ongcwele. Nangalesikhathi mawuhlale nabo. Uphinde uhlanze nenhliziyo zabo. Maluze, hello? Sengisendleleni nje. Usendleleni? Oh, okay, nami sengizophuma nje manje. Okay, ngizoza manje nje imizuzwana embalwa sengizoqhamuka. Alright, ngiyeza. Ngiyakutshela. Wathi ngitshela uma ukuthi ngiyaphelezela yabo. Mase ke ifoni yakho zelana ntambama John. Alright, yeah, kwenze njalo ke nje. Yo. Ma, yabuya manje. Saphelezelwa andiswa la. Engabe kuphuma kapi? Lo mhlawumbe ke ngibheke nje. Wait. Hayi kuphi kathi manje uqhamuke nje. Hawu futhi mina ngithi ngobheka kuwena nje fana mina ngiyini. Indoda ngeke uqhamuke ngesikhathi esirong, siqhamuke ngesikhathi esirong. Hawu. Yini? Hawu ngizobheka yamsana nje. Hayi baba. Sohlangana nawe. Ngishisa nje ngifuna phela mina sothi soshaya ukubandana. Indaba elanga, ilanga libeka ukuthi lento esizoyiqala umlilo. Umlilo.
Ovutha phela. Ngizake ngicije nje Yenka. ngikona. Anginakile angiboni phela. Hey baba, umuntu phela naye mina atholeke phela nami ngizofika la kuwena eh. Ulinde kahle lo muntu ofisa kuyayifuna le ngitshelile nje. Hayi usihlale ufuna ukumbona la. Hayi yabona. Ngifuna nami phela mfethu ukungena la kuwena yabo. Ngimbone phela lo muntu. Muntu sowengane manje usungigadile ke manje khulileke wena baba ngizokubona. Wasanga ngizokubona. Awukahle bafu. Wena lo. Nyakazi ngizokubona khulileke baba. Sokuyiso leso sikhathi. Bayi nami sengifikile. Ngijabule ukubona nje. Azi debe ngibize lona ijule kakhulu. Ngilalela. Empeleni ngithathekile mntana. Ngiyazi uzoyibuza ukuthi kanjani nawe manje. Angikwazi nanokulila. Ngifisa ngithi ngabe owami manje. Angazi noma mhlawumbe ngabe ngenza iphutha nilokho engishoyo. Wena ofisi ngibeka ukuthi ngibe ngokwakho. Ngawo nali iphutha ngoba nami bengibuza ukuthi wangabe usaphela kangaka emqondweni nami kwenziwa yini. Angiphele emqondweni wakho. Kanti Yazi kanjani ngimina kunjalo. impela. Ngiyakutshela nje. Ngiyazi futhi ukuthi awungazi. Sanda kunokubona. Kodwa bengifisa ukuthi ngithole ithuba lokuthi mina nawe sazane. Kangcono. Sazane kangcono. Ngiyakuthokozela lokho. Ngingathokozela yini. Empeleni nje angifuni ukuze ngikhulume ngize kube ningi ngoba ngicela ngiqamba amanga. Engakusho nje ukuthi ngiyakuthala bese. Ngithathekile futhi. Bengifisa ukuthi ube ngowami. Nami ngijabule ukubona. Ngajabulela ukubona. Yini ngavimba lokho ngoba ngimbona umunye umuntu esithatha ngavimba lokho la. Awumboni. Futhi ngamanye amazwi zomuthini. Ngavuma ukuthi ube ngowami. Njani? Ngajabula nje ukuthi ngichithele isikhathi nawe. Ngonakele lutho. Sangaqala. Yes, info. Yes, stage ya. Bona WhatsApp. Sazo update status, sazo banyisa. Azakhathawe ma. Usukaphi? Hayibo ma. Usukaphi? Yima nawe yathanda. Usukaphi? Awumancane, awumancane. Hey wena Alwande. Le moto ekubona wehla kuyona lapha nophuma phi? Imoto mina nemoto. Lo wehla kuyona lapha. Hayibo baba usungisukela. Mina kumele ngana mina. Uphuma nasemotweni? Imoto. Khawusukume kuhlala utata wakho. Suka. Mtaka noba mtaka lento. Awubheke. Xokolala mina bakwethu. Uyabona nkosikazi? Ngakutshela ngale ngane. Le ngane isihlule nkosikazi. Uyihle bayi. Ngalesidina nini eyibo. Ngehlule kahlula bani. Ngahle isicelo.
ngitshele kungemnandi-ke ekhaya izolo. Sasuyibamba lapho wozala ngabusangena nje kwelapho. Awusho imisele ngani vele empilweni yakho? Mncane sengenzeni kodwa. Awuzazi ukuthi wenzeni? Angazi. Wena uvuke ekuseni la uhambe uhambe usuku lonke ubuye ebusuku kokunye ubuye ngisho ubuye ulala la uthanda khona. La endlini sihlalo soba u2 awashi izitsha awuclean awenzi lutho uyehlweni into yazi uyifoni nabangani bakho namadoda kuphela. Mncane thathela konke lokho kusho. Njengoba uhlezi ukudakiwe nje la ekhaya wena. Mncane ngiswe ngiphuma ekhaya kababa eNewlands. Angiyazi lento oyishoyo. Ubaba wakho kuphuzisa utshwala. Uyena lokuphuzisa. No, auntie, there was a family braai ekhaya. There was a family braai. Bayazwana phela bona unlike umndeni walakhaya ohlukene phakathi ohlezi uchatshana wodwa. Uyancane ngivele uyohlala eNewlands. Uvela ungishiye nje ngokuphumula ngazi ngokhuluma ngomndeni ukhuluma ngobani. Ngoba phela la endlini mina nawe uma wakho wakushiya kumina. And njengoba wena sowenza kanje kungcono hamba uhlala nawe. Ucabanga ukuthi kungani baba wakho engakulandi uma ukuthi uyakuthanda. Ukuthandela nje ukuthi uhambe uphuza utshwala lapha ubuye uzongibangela isicefe la emzini wakho. Cha, auntie ngiyaxolisa nkonjalo. Uthi nawe awunasikhathi sami. Hlezi uyesontweni. Kufanele ngenze ngize ngikubelethe ukuze ubone ukuthi ngesikhathi sakho. Cha, auntie kodwa nami ngajabula nje mase ngesikhathi sami siye out siye mall for lunch. Sambe sihlaphe siyodla ama games. Sambe siye cinema. Njalo nje sihlezi sihle la endlini. Uyathetha all the times. You don't want to give me time. Awufuni nje isikhathi sokuthi nje ungasikangcono sibe nebond. Uhlezi uthetha, uhlezi nje ungidinelwe nje noma ungidimanda phela le. Yo, okay auntie. Yabona lezi ndlela zakho ehambayo uzomitha and uzogula. I'm not going to be responsible for that, yes? Imina kuphela usele nawe. And labantu lokungitshela ngamabrayi uthi ubuye kubona ubungayile kubaba wakho ngimdala manje ngingakake uzungiqambela mangasi yes. Leyo ngane uzokumithisa leyo muntu and for sure uzobungazi ukuthi ulalelo bani. Ke vele ke boyfriend yami right he's financially stable. Uyanqanda ukuhlala naye nokuthi ena lokhe ngistaka nawe la vele mina nginisele izinto ngenziswa. Ayibo mngani hlala phansi ungahlala phansi. Ngihlala njani mngani phansi ngoba phela wena usangifuni. Ayibo ayikho lo nto itsizapha lento oyishoyo. Hayibo mngani wena selokhu wabasemathandweni awusangi WhatsApp. Awungi Facebook, awungifonile. Mngani selokhu nje sowabasemathandweni nomele uthi hayi khona mngani. Yazi mngani. Base inhliziyo ayiphakela. Eyami inhliziyo ithanda lapha ithanda khona. Kodwa sikhohle imini. Kuhamba kanjani mphathi wakho nomlondi? Wey mngani ungayiqali nokuyiqala. Yabona ke leyo ungayiqali nokuyiqala mina ngilinda ama CV amasha manje. Akusazi. Kube ngalondlela. Nomthandazo. Ma. Khawuvele. Yes, sir. Bye, baby. Ma. Hlale phansi. Nomthandazo. Andithandi into endivayo ngawe. Utha wena unyuka usihla. Urhuqa amadoda. Yaniphoxa mntanami. Ma kodwa kusiqiniso lelo. Umngani wami loyani. Ngani wakungamisana naye? Ma ayikho leyo nto. Yazi mntanami. Ulithemba lami lokuqala nelokugqibela. Nomfundo. Umntana osavumayo nthi masihambe senkonzweni. Sisi wakho. Ulala ama-content. Nawe futhi uyaqalisa futhi wenze zakho izinto. Hayi ke ma, angithi ngiyasho ma ukuthi ayikho lento eshiwoyo uhamba ulalela abantu. Mina bekho abafana engihamba nabo la estradini. Ngicela undenzele into eyi-1. Hamba uyokwala lo mfana. Ngoku. Ngenjalo, awuxelela utata wakho. Hayi ma, cha, hamba man. Anginababa, anginabhoti, anginamuntu.
Belizwe, hello. Unjani? Ngiyaphila. Ngixolisa ukuphazamisa. Ngingakwazi ukubona manje? Ngiyakwazi ukubona indaba. Inesimo esiphuthumayo. Ngingathanda ukuthi ngikubone. Sihlale endlini. Okay, ngiphe imizuzu embalwa ngizobe sengilapha. Okay, ngizobona ngawe yena. Alright. Kabubani ukhuluma naye kanje. Awunginakile mina. Ngabuye ngikhulume nobantu phela kulezi insuku mfethu ovela sinjalo uyazi. Phela ngikathi ngihamba le ngumuntu engimbonile. Hayi lengane le iyeza mfethu. Yilo umuntu Uyeza nje njengoba ngisho. Kabi manje ufika manje ufuna ukubona sizohlala. Sendele ndikuyimali. Namhlanje ngizohlala. Kodwa manje ngathi akaneme ngiyamuzwa nje la efondini. Kodwa usendleleni uyeza manje. Manje ngizomela ngiphuthume la endlini ngithi ukuthi nginami. Ngoba phela njalo ke phela wena. Awu futhi umuntu esifazane phela ngabe uklini engayisolo nje uma ifika nje. Bengazi ukuthi uyeza phela. Hayi ngizocosha kubuyame. Omelisi kwamasibaba. Hayi akujama ukuthi ngizobe kahle ngisemchathile. Yabona ngichathile. Angangike liyabizami yawukhumba file. Kabi. Hayi baba. Hayi baba. Futhi ngikone Ngeluke sashiya kulanga sasa. Nkosikazi, yini kwenze njani? Ngimthandazo tata. Ndizama ukuthetha naye ngalento ayenzayo yokunyuka nabafana. Esehlisa umgwaqo. Xela into bayena akanamama, akanatata, akananto, akekho nje umntwana naye. Kodwa nkosikazi, uyabona ukuthi manje sekuyisikhathi uthi ingane utshela iqiniso. Andisazi bani ngaqala ngaphi xa ngimxelela. Semdala kakhulu. Lalela nkosikazi. Ingane kumele mayilazi iqiniso egcineni. Sekuyisikhathi manje. Uzonibulala lo mntwana. Nkosikazi. Khulula ingane. Khulula ingane. Akusekho ukujikela emva kwendlu manje. Qala ngaphi into enje? Unomthandazo egcineni fanele lazi ukuthi uzalwa nobani. Kungabe sengathi uthi uyinhla nje emhlabeni anamuntu. Uzozama ukumxelela tata. Kodwa ngizocela nawe njengomyeni wami. Umena. Khulileka nkosikazi. Angeke ngakulahla. What I always wanted, I could never have it. Gone before I grabbed it, over before it started. No, I could never have it. Ngithi ukuthi ngiyithanda. Oh. Ngiyakwazi lokho indaba. Cela ungafanele labanye abafana. Masudlile isibani sikababa, masiyabaleka. Hayibo. Ungakwenza kanjani lokho engithanda ngakho? Phela wena ungowami nje uyakwazi nawe lokho. Ngithanda yazo. Ngithanda. Azofike la ngekho right. Indaba. Hayi ma, suwaqala umsindo nje endlini. Ngabona ukuthi uma uthi ngiyahlala ngizoqophisana naye. Akulungile lokho. Ya khona uqinisile. So, kahle vele uhlala nobani la? Hayi mina ngihlala ngedwa la. Akekho umunye umuntu engihlala naye. Ungihlala wedwa. Abazali. Empeleni ngisenabo abazali. Umuntu enginawo malume nje kuphela. Ngakho ngihlala emakhaya.
abazali bami sebashona ngempela. Uma wayemuntu evele khulu. Manje ushona ngisemncane. Angisaphathwa. Ngasala nobaba. Ubaba nje usanda kungishiya nje. Eminyakeni esikade esikuyona. Bambulala kamaphutha. Manje ngisenabazali. Ngiyaqinisekisa lokho bengakulindele. Hayi kule. Kusile iphutha lakho lelo. Kodwa usuka kodwa manje. Ngiyakwazi ukuthi ngani. Ngiyakwazi lokho. Ya usukhona. Ngifuna nami ngikhona. Isikhathi manje. Ayibo isikhathi izwe. Isikhathi. Ahlapose. Ekhaya. Usomnya manje. Alwande. Bamphose amanzi. Nkosikazi. Unomthandazo ushone phi lokho engigcina lesi sikhathi. Thengeza ukuthetha naye. Phuma. Ngachombe yakhe. Mhlola ke lo. Ayingene tata. Nakia. Usuka. Yabona nomthandazo. Asizalwanga izolo notata wakho. Emhlola. Lento uyihambayo, ndisuka kuzo izinto ezihambayo. Ndimdala ndimngaka. Awuzomphatha. Uyandiva? Kodwa manje ngiqinisa kade nga-andiswa. Lalela nomthandazo. Kukwami la. Uyangithi uthi ngithini? Leyo nto ukuthi uyazenzela la ekhaya. Ungakanani wena? Ubani wena? Uyibona ukuthi uyini wena? Lalela. Angifuni angelodwa ilanga uphinde lento yenzile. Angifuni ukuthi uyiphinde lento yenzile nangelodwa ilanga. Kukwami la. Hey, kodwa kube mina. Angathiwe ngenye, asengishayiwe. Yethula wena. Nawu nezakho. Ulala kwa TikTok. Ulala kwa TikTok. Mhlobo. Kodwa ke manje ubaba, ngixolisa ngempela ngiphinde kwenze lokho kwenzeke namhlanje. Lalela nomthandazo. Uyazi kuthanda kanjani ntwana wakho? Mntanami. Njengoba sikukhuza notata wakho. Siyabona uba uyaphuma endleleni. So, lento yenza izibusandawo. Intombazana ihamba ebusuku. Yebo mama, ngithembisa ngiphinde kwenze. Ngixolisa kakhulu. Hayi siyakuxolela. Siyakuxolela mntana. Yo, ngikani nje. Mngani lalela ziyawa asambe. Ziyawa Mngani imoto ila ngaphandle girl. Emo. Ngani siyemhlanga siya the girls. Lalela siya brown sugar. Besiqeda lapha. Hayibo, kutheni mntana? Hayi, into encane. Wena noGabe ekseni. Hayi mayinyongo. Alala nyongo. Ucace bese yawagqirha ke siyocheck inyongo. Hayi ma ungewarishi ma inyongo ma yo.
Kwenze njani uThakazi? Baba ngicela izinyongo ngizoba right. Awu, awuboni ukuthi kumele uye kadokotela? Baba ngathi ngiyahamba noma ngizoba right. Hayi, makusho wena yena uThakazi. Anginankinga. Xoxo. Sawubona mama. Yaphila ninjani? Siyaphila. Yebo mama, ngicela ukubuza ngemthwalo nomtha. Ukhona. Yebo mama, seconcelela yini? Mama, awuvele khona into ofunayo. Hayi, shiwaqobeka yini manje? Yini manje nani? Yo, yazi tata ndifike unomthanazo uyaphalaza apha etoilet. Awu, correct. Wena kwenze njani? Uthe enyongo goma ufike wathi lapha endlini. Hayi usho njalo nkosikazi ngamtshela ukuthi akayi clinic. Hayi, kwezinsuku nje akekho right. Ngiyacela bafanele ke aye kugqirha. Week uyalala nje. Hayi nami ngeke ngamtshela kanjalo nkosikazi. Angazi ukuthi indaba ethu right ngoba siyambona ukuthi akekho right. Kuzofuneka sithethe naye. Uye eclinic nobe kwagqirha kodwa nje ngeke sihlale nje nomuntu esimbonayo ku2 week. Hayi njalo. Ngoba ezinye izigulo nje uzithatha kancinci kanje into isazoba inkulu. Akekho right. Njalo nkosikazi. Hayibo mngani, angisakwazi ibo umuntu kade agcina. Hayibo kaze icashilani manje. Ngani kuningi. Yabo nje angizizwa kahle. Angizizwa kahle. Ngiyaphalaza. Izinto zinginokela kambi. Abantu bayangicika nje sithubeni. Hayibo mngani, sekwesikhathi singanani kwenza lento? Sibe sebeyisonto. Hey. Hayibo mngani. Khona ucabangayo yini? Hayi mngani. Hayi mngani. Yini? Uyazi ukuthi leyo nto leyo isho ukuthini? Qonda ukuthini? Kusho ukuthi phela uMelizwe usekufaka amathambo esiswini. Mngane. Ngiboni kanjalo. Mngani ngabe yini? Mhlawumbe inyongo. Inyongo mngani. Angazi mani, Andiswa angazi. Ngani konke kusekhanda. Yo. Mga Hayibo. mngani, nginombuzo. Munye nje 4 nalisebenzisa ijazi noMelizwe. Angikhumbuli. We. Ima phela. Qona ukuthi ngempela ngabe mngani. Mngani, yabo lento le umnyithi nga. Yena usumtshelile kuMelizwe. Angikwazi ukuyithola le ngane. Ngani ngathola ukuthi ngikhulelwe, kumele ngikhiphe. Kanjani manje mngani? Wathi akayifuni ingane uMelizwe. Yena usumtshelile yini? Usumtshelile. Ungabe umcabangela umuntu mngani. Ungabe umcabangela. Usumtshelile yini wena? Usabani? Andiswa ngiyasaba. Okay. Ngisaba uma, ngisaba ubaba. Mngani, ingane isipho esivela kuNkulunkulu. Hayi Andiswa. Hayi manje mngani. Ngeke. No. Futhi ngiclinic. Okay mngani, cela ukuthi uzame manje ngisakhona. Ufonele uMelizwe ngisakhona manje. Ithini yena? Umtshele mngani manje mfonele. Ngathi usadala uMelizwe nje. Voicemail. Mphindi. Akalibambi Andiswa. It's fine ngizoya kuyena. Mangibuye eclinic ngizoya kuyena. Ngizomtshela. Kuthi ingane ngizoyikhipha. Kuzokusiza lokho mngani. Akukho okunye ukutshela kona ngaphandle lokho engitshela kona manje. Ube nesiqiniseko kodwa nje ngani ukho.
Njani mama? Ngiyakunyeza. Oh. Umeneza nje ngibhizi ngiwasha izitsha ngale. Ngiwasha kanjani izitsha? Ekhonolisa mina izitsha ekhonolisa nyama. Kwenzani lisa? Yenzeni lisa. Into enjani ke leyo? Ngikutshelile nje ukuthi akenze lutho. Uhlala lapha yana. Ifoni yakhe emeswe lapho uyahamba. Hayibo. Manje wena lokusile nje umatasa ubhizi uhleli. Antu siza la ekhaya. Hawu. Ayi awumbiza sikhuluma la. Kazo zokuthini ngoba impendulo zakhe hayi ube prepared sisimazi ngakuthola uweek ngalala ngisho ICU. Welisa. Lisa khanya. Yebo bamncane. Buza. Umuntu okubizayo ukhuluma nawe. Hawu, Lisa ngabe lokho engizwayo kuyiqiniso yini? Ngabe yini konje lokho? Ngizwa ngathi le ekhaya kunekhalazo ngawo. Abenzi lutho. Uyahamba, uyibela ngesikhathi sakho. Hayi, kuyimanje ngoba ngena la. Uma mncane wakho uyakhalela la. Uthi washo izitsha wena uhlele eminyango ucathi izowasho kwami. Aphela wena ingane. Hawu, kuze kube lesikhathi. Izitsha zasekuseni. Zapho zigcwele ama-parish. Zu-2. Lisa, but I was busy with an online application. I'm trying to actually get a job. Ukuze ngizokwazi ukusiza nala ekhaya. Nami ngikwazi ukucontribute since ngiyingane useless. Awuyona ingane useless. Mhlambe mangase kukhulume mina ngangcono. Awukho useless. Yabona njengoba uma wakhe sahamba lo mhlaba. Uyena mawunayo lo. Umamncane wakho. Ngakho kuzomela uzame ukuthi izenzo zakho uthi ukuyinciphisa kancane. Kuzomela nibambisane le ndlela. Yebo. Mina ungumngane yami kodwa lento engizwayo ayingiphathi kahle. Usamncane. Ngiyakuzwa lokho umsebenzi ukhuluma ngakho kodwa has from now on intombazane mayivuka yenza umsebenzi wasendlini. So bengicela abantu ukuthi uzame ukuyilungisa izenzo zakho towards yena. Yebo, ngizokwenza kanjalo. Bamncane ngiyaxolisa ngakho lokho sengikwenzile. Ngizozama ukuthi ngibe ingane engcono, ngiclean la ekhaya nami, ngiparticipate lapho engibona khona ukuthi kuyashoda, nginciphise nasutshwaleni. Ngiyabonga kakhulu. Lapho ukhuluma ngoba ebona wena lo. Kunini ngikhuluma naye kuyafana nje ukuthi ngithela amanzi emhlanje wedada. Wonyiwe nje kumanje mawuhamba la uyahamba naye. Futhi nakusasa sizophinde sikhuluma into eyodwa nje. Kodwa ingane iyathembisa ukunika ithuba. Ngizomnika vela ukumgqomo ukulahla ingane. Yabona ukuthi wenza njani mengikhuluma naye ngoba ngiyakhuluma manje ukuthi angizozama ukuba ngcono. Kwanti nje vele uyohlezi nje. Hayi Lisa kukhuluma kanjani nje. Hayi cani ngiyeke mina kushawa umoya. Hayi mina ngicabanga ukuthi vele ihambe nje lengane phela nami ngikhathele yona. Anginangane mina igcine. Ube ngitshela ukuthi nobaba wakhe Newlands, bheka ke akahamba uhlala eNewlands. Ngisanda ukuthula emzini wami. Hayi kulungile yazi bengicabanga ukuthi mhlawumbe kuzomela athi kuhamba kancane ashawa umoya mhlawumbe uzobe eserathi. Anginakushawa umoya la akahamba. Angisamdingi. Wayulele mina. Kunini ngizama ukufonela? Kade uzama ungifonela. Kade ngizama ukufonela Melizwe. Sukele kuseni. Yazi bengilele kanjani. Kanti ekusembeni ngingekho bengisathi uphuma. Ahlaselwa wena vele yini kwenze njani? Into edinga sisikhulume ngayo. Nginkinga ngisakhuluma. Kwabuka kudaba serious nje. Kade ngikula kulamalanga. So ngakhetha ukuya clinic. Asengithola ukuthi Khulelwe. Sona sami indaba ezinhle nje lezo. Khulelwe. Yes. Melizwe. Akusizi indaba ezinhle lezi. Hawe ma. Ngicabanga usikhiphe. Yes. Yo. Melizwe. Hey man. Ngicabanga usikhiphe isisu. Angizanga.
Uyasazi isinqumo sakho ukuthi sinjani? Ngiyazi Melizwe. Pho? Anginayo i-choice. Awunayo i-choice kanjani? Itsila ngiyazikhipha or ngiyaxoshwa ekhaya. Hila, Khosisi uzoskipha wena. Inganyami leyo. Amathamba ami lawo sesiswini sakho. Anginasiso uzoskipha la. Anginayo i-choice Melizwe. Awazi ukuthi awunayo i-choice. Lengane siyayidinga sobabili. Umphefumulo wesi lo olapha ngesiswini sakho. Melizwe ngiyazi ukuthi uyawufuna umndeni wakho kodwa lesi akusisi isikhathi esihle. Isiphezivela kumntana lesi. Asipha sona thina sobabili. Manje wena lokho ufuna ukwenza uzokwenzelani? Uzokwenzelani wena lokho ufuna ukwenza? Melizwe hlisa umoya. Ngelinye ilanga uzoba nomndeni wakho nawe. Kodwa kwamanje ngisamaxaka-xaka. Isamaxaxa kanjani? Ayikho inkinga engalungiseki inkinga. Ayikho. Lokho sokukhuluma kube into edlulayo nje engatheni. Sokhuluma kube into edlulayo Melizwe. Uyamazi uma nobaba ukuthi banjani? Akwazi ukuthi ngiyifaka inkingeni Melizwe. Angikwazi. Sinasamehlisa umoya. Ehlisa umoya. Mase kudlulile konke lokho ngikuthembisa uzoba nomndeni wakho. Kodwa ukwazi ukuskipha isiso. Yilokho engitshela khona. Licala lento yenzayo. Ngikona ufuna ukwazi. Lengane ngiyayidinga. Anginamndeni. Ufuna ungithathela umphefumulo wami? Mase thiwa niyami indaba. Thiwa yakho indaba so into esoyikhuluma idlulile. Ngidinga umndeni. Lokho kusho njengamanje ukuthi ukhulele kuyangijabulisa. Ngidinga nongabili. Musu ngilahla. Komndeni wakulahla la. Uma ngakho lo. Uyakuthanda futhi nawe. Noma engathini kuwena. Uzokulahlelana. Kulungile. Uzoyigcina ingane. Yeah. Yona into engifuna nje leyo. Lengane sayidinga. Umphefumulo wethu. Yeah, yona into engifuna le. Lengane sayidinga. Ma. Yebo. Ngingamngani wami ma. Ngisho noma into encane lezi bekuyinyongo. Udokotela uma unihamba ngizophuza i-Epsom salt endlini ngizoba right. Right ma ngeza. Ngabo andiswa ngeza. Bye ma. Semele ngibuyele endlini. Sihamba nje. Apparently kade ngidubule. Bayibona. Vele lokho ebengizele ukusho. Ujabule mnganami la. Phela Chubby. Oh. What's that? Give me a hug. All right? Yini manje? Khuluma nami, nawe uyazi ayikho omunye umuntu okhulumayo ngaphandle kwami. Ngihambile ngaye eklinikhi. Kwathiwani? Ngibona-ke musa. Ngithe ngasikhiphi isisu. Mngani ke uyabo le bengi-right futhi ngi-100% sure ungamkhiphi nje Isiponono zayo. Ngizokusupporta mngani khulileka uma wakho nobaba wakho ungamsabi Basabi. mngani bazoqala vele yabo bathethe umzana kodwa mesela awusokoni kwathi bese siyadlala mngani khulileka Mana Melizwe nina nihlangene imake masakhuluma indaba yamelizwe uyenaye ngoba ugcina umfonelile wamtshela wakhuluma naye mngani wamfonela ngificile lapha niginqile uyavuma ukuthi ngisigcinisise ngithethe ngifuna ukusikhipha mina alright yazi alright mina ke ngihambiselana naye futhi nje ngiyakucela mngani ungapheniki ngoba ade ngikutshelile eqaleni ukuthi ungawukhiphi umphefumulo ongenacala mnganami Sengisikhiphi isisu sengenzele umelizwe Ngilangazelele ukubona umntwana
Umngane nami ke ngimfunayo lo. Aloku hayi yini manje? Hayi suka. Ha. Isipho sivela kuNkulunkulu lesi. Mesivela kumele izwe. Ikona kuphi? Sivela Umngane. Nazo umngane engimfunayo. Hayi lento yakho manje lo phenika la. Khuleka manje. Udinge ekhaya ngoba manje uMother Teresa kade phone. Alright, so ngizokubona nami sayikhaya ngiyopheka. Oh. See you. Hey. Ukubona. Mphathe kahle sibonane. Oh. Hayi suka. Bye bye. Bye Tommy. Sawubona baba. Ndodakazi unjani? Uvelaphi? Kabo Andiso. Lo Andiso ugula? Mama ngishilo ngathi into encane. Sitho ezincinci ukugula. Manje uhlala phansi. Ihlala nto phansi. Ngicela uhlale phansi mama. Alright? Ma. Hayibo, one visa thetha. Khona into engifuna ukutshela yona. Ngimithi. Intoni? Hayibo, thetha. Ngikhulelwe mama. Intoni? Hayibo, thetha. Awukwazi. Uzothini kule ndoda ngeke? Uthini mama uthini sothini kule ndoda? Yima, biza utata wakho. Mama. Ungambizi baba. Ungambizi baba ngiyacela please. Ayiyami nawe le nto. Yamdinga utata wakho. Khawuthi ngentombi. Qhubeka kulesi thunga sitho. Ndodakazi kwenzakaleni? Khona into engifuna ukutshela wena baba. Ngimithi. Umithiswe ngubani? Nomthandazo nithetha nawe umithiswe ngubani? Asikwazi baka abafazi sibe babili ekhaya. Khona ngubani ndodakazi? Phendula wakho. Umithiswe ngubani nomthandazo? Khuluma phela ndodakazi, umthiso wakho. Phendula wakho. Amelizwe akamkhize. Ngowaphi? Ngakhona mangadlana. Ngihlala ngadlana. Uskazi. Abili into engicabanga. Nomthandazo. Chaza lo mfana chaza. Unebali lizothile. Namazinya uthotha. Uskazi. Tshela ngane iqiniso. Iqiniso. Ay, ukwazi mntana. Ukwazi. Kwenzakalani ma? Uskazi. Tshela ngane kwenzakalani. Iqiniso lani lo baba khuluma ngalo? Ay. Umuntu wakho lo. Ay. Mina sayile butami. Mina sayile butami. Uskazi. Kade ngitshela tshela ngane iqiniso.
Thixo abantwana bangakhululeko. Lokho nkosikazi ngikusasisa. Yazi ngiyasola. Mblema wena kweyonke lento. Manda ngithulele ntoni lento engaka nikamxeleli kwasekuqaleni.